uJesu Kristu inkosi bazalwane, uyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela abazalwane bami enkosini, abomndeni bami, ngiyanithanda nonke ekhaya labafundi, yonke indawo bazalwane, ngeke nginibale ngamunye ngamunye ngokuba nibaningi kakhulu, kodwa nginithanda nonke. Umusa wenkosi yethu nothando lukaBaba lube nani, nobudlelwane bukaMoya Ingcwele buhlale nani njalo, lilondoloze inhliziyo zenu nonke bazalwane. Siyabonga-ke bazalwane. So lo uSiphesihle bazalwane, ireport yaseNewcastle-ke le bazalwane, ngizocala ngisho ukuthi yini iziphi izinto ezenzakele osukwini. So okwenzakele osukwini bazalwane, siye sacabanga singabafowethu ukuthi kungaba kanjani masithola izinkukhu. Sabe sesihlanganisa umcondo, sabona ukuthi kona vele kuhle ukuthi sibe nezinkukhu, futhi kungaba kuhle kakhulu masingaba nezinkukhu vele ukuthi sifuye ukuze sikwazi nokudla inyama esiyithole khona la ejardini sayihlabela yona. So ngokuyifisa kwethu izinkukhu bazalwane, kwenzeka umusa. Yazi uNkulunkulu asenzela umusa omkhulu kanjani? Wasenzela umusa omangazayo, omnandi futhi omuhle bazalwane. Wasinikeza into yokwazi ukuyithola izinkukhu, imali yokwazi ukuthenga izinkukhu. So emalini yethu bazalwane besiyiphethe beyincane kakhulu for le nkukhu esiyitholile. So bazalwane, inkosi isenzela umusa ngale mali yona le incane. Sathola izinkukhu bekungeke uzuyithole ngisho nasesitolo ngaleya price, ngaleya price izinkukhu, ngaleya price imali esiyithole ngazo, and ezikhulu. Ngiyacabanga ukuthi ungahlaba nje, so ungayihlaba iyodwa yazo udle, kodwa siyithole ngemali ephansi. Angithanda ukubiza imali ukuthi imalini bazalwane, kodwa siyithole ngemali ephansi. Yes bazalwane. So into eyenzakalile bazalwane, futhi umakhelwane wethu uthola abobhuti bethu bebamba umgodi, sizobe simba umgodi wetoilet bazalwane, kwenzela inye itoilet. So uma bamba umgodi kwafika ubhuti umakhelwane wethu. Uma kufika umakhelwane wethu wafika bazalwane, walekelela obhuti bami, bekazokha amanzi, wabalekelela, wabagubhisa umgodi. So lokho ngabona uthando, wangijabulisa ukuthi okay, yazi abantu bakule ndawo banothando. Ngabuya futhi sengibuyisa umcondo ukuthi yazi bayakwazi ukubingelela njena noma ungababoni. Thola ukuthi umuntu uyavela nje ejardini lakhe ungambonanga nje, sawubona umuntu ondlula ngemoto, sawubona nje, banosawubona nje, nalento yaka-Israyeli, yabona bawu-Israyeli. Kuyabonakala ukuthi imvelo kaNkulunkulu iyayichaza ukuthi ngempela u-Israyeli uqobo-ke lo bazalwane. So ngithanda ukuba mude bazalwane, ngizocala ngene esifundisweni ukuthi ngifundeni bazalwane. So point number 1 lithi, umthanda kanjani uNkulunkulu ungamboni? Uhluleka ukuthanda umakhelwane wakho ombonayo. Kuhlangana kanjani noma ngaliphi naleli elithi siyohlala nenkosi? Hlangana kanjani? So ngizocala ngithi unpassable bazalwane. It's not possible ukuthanda uNkulunkulu usahluleka ukuthanda umuntu ombonayo, because uthando ulubona ngomuntu onayo ukuthi ngiyakwazi ukuthanda. Uma uthi uthanda uNkulunkulu ungamboni, usahluleka yilo ombonayo, uthando luyini? Sizocala sibuze ukuthi ngempela yiluphi lolu thando sikhuluma ngalo, because uthando liyabikezela, uthando alizigabisi ngokwalo, njengoba sithola nje ku-1 Corinthians chapter 13 bazalwane, njengoba sifunda ngothando. So sizocala sibuke ukuthi umthanda kanjani uNkulunkulu usahluleka ukuthanda lo muntu ombonayo la kanjani, because kumele ucala ubone ngaye ukuthi ngempela ngiyakwazi ukuthanda. Kumele ucala ubone ngalo muntu osesenamhlabeni ukuthi ngiyakwazi ukuthanda. Kodwa uma uhluleka ukuthanda yena, uyazibona ukuthi hayi ngempela angikwazi ukuthanda, uyabona, angikwazi ukuthanda. Umthanda kanjani uNkulunkulu ungakwazi ukuthanda umakhelwane wakho ela phambi kwakho umbona, uyabona bazalwane. So yilokho nje ukuthi akwazeki ukuthi uthanda uNkulunkulu ungamthanda umakhelwane wakho. Why ngisho njalo? Uthando esikhathini esiningi bazalwane le-sacrifice. Uthando futhi liyakwazi ukubeka omunye umuntu phambili. Uma usayibeka wena phambili uthi hayi cha ngithanda uNkulunkulu yena yedwa, abanye abantu angibathandi, and uNkulunkulu uthi uma ungithanda uzokuyigcina imiyalo yami. Yiphi imiyalo? Le miyalo yokuqala uNkulunkulu asitshela ngayo ukuthi othanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangayo yabo wonke amandla akho, ngawo wonke umphefumulo wakho, njengoba asho nje uNkulunkulu. Bese athi uthanda umakhelwane wakho ngendlela oyithanda ngayo nawe. So siyabona ukuthi ngempela
kumele uthando sicale silipractice, sithande umakhelwane wethu ngaphambi kokuthi sithande uNkulunkulu. Ukuthi lihlangana kanjani bazalwane, angifuni ukuthi ngizochaza lokhu engikufundile bazalwane, yilokhu nje bazalwane, bese ngizophinde ngichaze ukuthi lihlangana kanjani naleli elithi siyohlala nenkosi. Okay, ngizocala ngifunde incwadi laphayana ku-1 Petru chapter 4 verse 18. Ngizocala ngivule bazalwane. Lokho yibani nothando okungapheliyo, ngokuba uthando lisibekela inqwaba yezono. Yibani nothando olungapheliyo, ngokuba uthando lisibekela ini? Inqwaba yezono bazalwane. So ngothando, uthando lisibekela inqwaba yezono. So akukho lula ukuthi uma unothando wone, and futhi uma ungoni wenza intando kaNkulunkulu, pretty sure uzongena embusweni kaNkulunkulu, uhlale noNkulunkulu ngokusokunene sikaBaba. So uma usothandweni uyasibeleke, uyavikeleka. Uma ukwazi ukuthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda nawe, uyavikeleka ezintweni eziningi. Isono asikho kuwe, asikho nje, kuphila imvelo kaNkulunkulu kuwe, noma nje noma wona unembeza, uyafakazelana nomoya wakho ukuthi I know uyenza kabi manje, uyabona ngaphakathi kwakho. So uyabona ukuthi no. Kuhlangana ngale ndlela yokuthi uma ngingenzi isono ngizohlala kuBaba futhi ngizoba kuNkulunkulu, kodwa uma ngenza isono ngeke ngize ngene embusweni kaNkulunkulu. Kodwa uma unothando, wazi ukuthanda, uyasibelekeka ezonweni, yabona, isibekela inqwaba yezono uthando. So ilokho enginakho bazalwane. Bese bengisacela futhi sivuleni ivesi leli ku John chapter 14 verse 31. Sizolifunda bazalwane, lithi bazalwane, okay, sengishilo ukuthi lithini bazalwane. Kepha ukuze izwe lazi ukuthi ngiyamthanda uBaba, nokuthi ngenza njengalokhu uBaba engiyalile, sukumani sihambe lapha. So lana ngiyabona uNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu yena uqobo uyasho ukuthi kepha ukuze izwe lazi ukuthi ngiyamthanda ubani? uBaba, nokuthi ngenza njengalokhu uBaba engiyalile. Nami uma ngiyenza njengalokhu uBaba engiyalile, futhi ngiyenza intando kaNkulunkulu yona yodwa, ngiyenza intando yokuthini? Ngithanda omunye umuntu ukuzindlula mina, nginakekela omunye umuntu ukuzindlula mina, futhi ngikwazi ukuthanda umakhelwane wami. Uthando ngilibona kumakhelwane wami engihlala naye. Angisakhulumi ngomakhelwane ongaphandle, yena lo muntu engihlala naye la endlini, ngibona ngaye uthando ukuthi ngiyakwazi ukuthanda. Kodwa mangizothi ngithanda uNkulunkulu, lo ngingakwazi ukumthanda, nginamanga, angikwazi ukuthanda uNkulunkulu. Uthando ngingakaze ngilibone ngiliyenza noma komunye umuntu. Ngizomthanda kanjani uNkulunkulu ngingakaze ngimthande lo enginaye la? Because uNkulunkulu uyafana nomuntu enginaye la, uyabona. Ngimthanda kanjani ngihluleke ukuthanda lo? So siyabona la ukuthi uthi sukumani sihambe lapha. So lapho uNkulunkulu uyasiyala ukuthi manje njengoba sesithandile siyenza njengalokhu yena uJesu Kristu esiyalile, manje sekumele sisukume-ke manje sihambe kuleli lizwe siyohlala nenkosi. Lihlangana kanjalo bazalwane. Ilokhu nami ebuncaneni bami, ekukholweni kwami, ngibona kanjalo bazalwane, ukuthi kungenzeka ukuthi lihlangana kanjalo futhi naleli verse, noma sengingalichazanga kahle bazalwane, kodwa ngiyakholwa umoya kaNkulunkulu uzochubeka ambula mangiloku ngiphinde ngibuyela kulesi sifundiso. So yilokhu nje okwambulekile. Cela ukungena bazalwane to the next point, point number 2, lithi point number 2 bazalwane, uma uhamba ngomoya ongcwele kaNkulunkulu, kusho ukuthi awusazithathi izeluleko
zabanye. Uma ungazithathi, awuzithathi ngaliphi? Uma uzithatha, uzithatha ngaliphi? Umbuzo lo bazalwane. Ngizocala ngithi bazalwane, njengoba sikuKristu, umzimba kaKristu, njengoba sikuKristu bazalwane, kukhona isandla, kukhona ingalo, kukhona inyawo, kukhona amehlo, and futhi umzimba ukwazi ukuhamba ngaphandle kwamehlo ngoba uyoshayiseka ebondeni uma ungahamba ngaphandle kwamehlo. Why ngisho njalo bazalwane? Ukuthi uNkulunkulu usebenza ngawo wonke umuntu bazalwane. Uyasebenza ngabezizwe, uyasebenza ngomuntu u-Israyeli ongaphandle yithu, sebenza ngawo wonke umuntu, futhi umoya kaNkulunkulu ophezu kwethu sonke yena uhlezi kithi. So siyabona ke bazalwane ukuthi angikwazi bazalwane, angikwazi ukuthi ngithi anisithathi iseluleko somunye umuntu ngoba nakho mina ngihamba ngomoya bazalwane, cha. Kodwa ngokungami mangizibuka mina kubalekile ukuthatha iseluleko. Okay, why ngisho kanje bazalwane? Uma ngingezange ekhala abafundi ngahlala ngafunda, ngayalulekwa ukuthi kumele wenze kanjena kanjena kanje, ngalulekwa ukuthi ekukholweni kumele ukhule kanje. Kukhona into ekuthiwa ukudela konke. Okay, ngalulekwa ukuthi uma udela konke endleleni yokudela konke kumele uhambe kanje. Kodwa uma ngahlala ngaphansi ngakufunda lokho bengiyokwazi lapho. Uyabona? So uma umuntu kahle kahle ngathi esikhathini esiningi abaningi bethu siyaleleki basilulekile abantu abangaphambi kwethu basho ukuthi uma ufuna ukuhamba mntanami endleleni yokholwa yenza kanje. Kodwa uma singathi ngabe asikuthathanga lokho bebasitshela kona, ngaba sikho la sikhona. And futhi siyabona uBarnaba noPaul mabahamba esikhathini esiningi bayahamba baye kwabezizwe bayoshumayela izwe likaNkulunkulu. Kodwa kuthi masekucala kubheda ngaphandle baphinde babuye bahlahlale babuye futhi kubapostoli bazohlala phansi eJerusalem bafuna isaluleko sabapostoli ukuthi okay, naku-ke ibandla kukhona. Ngiyakhumbula iscripture lesisikhuluma ngokuthi lapho abezizwe basho khona ukuthi kungani abantu bashumayeza abantu bezizwe abangasokile, angisakhumbuli kwakuyenzakalani, kodwa lapho bese babuya ngenxa yokuthi bafuna ukuthola impendulo yebandla. Ngizokhotha iverse laphayana elikuzo izenzo bazalwane, elifakazelana nalento engiyikhulumayo bazalwane. Izenzo 16 verse 4, lapho sibona khona bazalwane ukuthi uPaul laphayana wathatha isinqumo esaphuma nabapostoli, hayi naye nabapostoli namalunga walapho eJerusalem, bese wabese kayihambisa incwadi nemiyalo lapho ekwabe ebandleni ukuze bazi ukusotha out, babone bazalwane. So siyathola ukuthi bazalwane lana masithi siyabheka nabo abafundi bakaJesu esikhathini esiningi bebayalo, yabona, nabo into eziningi bebayalwa uJesu ukuthi endleleni kumele enze kanjena, yabona. Esikhathini esiningi siyathola futhi uJesu Kristu ayala abafundi bakhe, esikhathini esiningi siyamthola ebayala, yabona. So siyabona ke lapha ukuthi siyakuthatha siyazithatha izeluleko zabanye, hayi ukuthi siyakuvalela ngaphandle. Kodwa ekungathathini kwethu izeluleko zabantu asikuthathi ngaliphi. Uma unembeza wami ungavumelani nalokho, ngingasakhulumi ngoNembeza wami ufakazelana nomoya wami ukuthi angikuvumi, nje kuyakhipheka kimi, futhi nezwi likaNkulunkulu alikufakazeli lokho. Futhi ngiyabona ukuthi impela angizizwa nginokuthula mangizokwenza lokho engikwenza ongitshela ongiluleka ukuthi ngikwenze, noma sengizama ukukwenza kodwa lingaphakathi lami liyale nje, likhiphe, lingahlanzeki ngendlela bekumele lihlanzeke ngalo, ukuthi mawungiyala kuvele ukuthi xwebe, mangithi ngibheke ezweni ngithi impela mfowethu uqinisile ngalento oyishoyo. Kodwa mawungiyala ngibone ukuthi kuyala ngaphakathi kimi, unembeza nawo kawuvumi bazalwane. So yilokho nje ukuthi angilithathi ngalelo. If unembeza wami umoya wami efakazelana nonembeza futhi nasezwini ingekho lento engisuka ngiyalwa ngayo,
angeke ngikwazi bazalwane ukuyenza ekukhulumeni iqiniso, because ngithanda ukuyenza into engizoba clean ngayo, nami ngizoshiyeka ngihlanzekile, engizoshiyeka nami nginokuthula. Hayi ukuthi ungiyale ngento noma ungeluleke ngento, ungeluleke ngento kodwa ingishiye ngingenakho ukuthula, ungeluleke ngokuthi hamba wenza into ekanje kusibanibani, kodwa noma sokungeluleka ukuthi ngiyenze into enje kusibanibani, ngiyabona nami unembeza wami uvumelana nalento oyishoyo, futhi umoya wami awungishiyi ngokuthula. Ngokuba esikhathini esiningi bazalwane kumele sibheke ukuthi into mawusukuyenza hayi ukuthi usukuyenzela ukuthi leyo muntu ayibone, kodwa uyenza ngoba uyenzela uKristu. So uma wenza into uKristu, unembeza wakho ukuvumela, futhi noKristu azi ukuthi uyenza ngayiphi inhloso lento leyo, kulungile. Kodwa uma uyenza ngoba nakho uyayalwa, kodwa uKristu uyazi ukuthi kawusayenzi ngoba inhloso yile wena ozithathele yona, ukuthi okay, ngisithathele isinqumo manje ngiyenza ngenhloso, ngonembezo clean, ngomoya clean, ngenhloso right, yabona. Hayi ngenhloso ukuthi ngiyenzela omunye umuntu, hayi ngenhloso ukuthi ngiyenzela lo vele sengiyalelekile. Cha bazalwane, kumele unembeza wami ushiye ku-clean, ngibe clean, bese ngisho ukuthi okay, uma umoya wami eclean evumelana nalento oyishoyo nezwi likaNkulunkulu-ke, ngasakhuluma ukuthi uma mina ngivumelana nakho, kodwa izwi likaNkulunkulu-ke noma selivumelana nakho-ke lokho okushilo ngakwenza, kodwa into ezongixabanisa noNkulunkulu wami, yabona, ngakwenza konke kodwa ngaphandle kwento ezongixabanisa nezwi likaNkulunkulu, ezophuma izwi likaNkulunkulu. Amen bazalwane. So iphuzu bengu-number 3 bazalwane, bengu-number 3 na sizoya manje kuphuzu number 4 bazalwane. Ku-number 3 bazalwane, ningixolele, bengu-number 3. Kungani uJesu ethuma abafundi ngabili ngabili? Kungani? Yini inhloso? Ukhandani? Ulungisisela ini? Kungani uJesu athuma abafundi ngabili ngabili? Eqinisweni lithi iqiniso, uma naye uJesu Kristu besimbona esikhathini esiningi bekanokuhamba nesicubu, ephinda ahambe nabafundi ngabili, noma ahambe nabafundi ngathathu, yabona, because uyadinga omunye umuntu ozokusiza bazalwane, umuntu enizobuyisana naye endleleni, ngokuba uma uwedwa endleleni bazalwane, uNkulunkulu uyakuconda lokhu ukuthi khona izinqumo oyithatha ngokungacondi, kodwa makukhona omunye umuntu ningakwazi ukubonisana, nifunde nezwi, nibone ukuthi cha, naye akuphi umcondo ukuthi lento ayikho right. Why ngithi ayikho right? Niqale nihlole nobabili. Futhi enye into, ukufundisa ukubaluleka komunye umuntu ephambi kwakho, ngokuba uma sihleli nje sibaningi, ngingabona ukubaluleka komunye umuntu ngeke ngize ngikubone mhlambe masiyi-5, uyabona, angeke ngize ngikubone, ngoba bonke labantu abanami ngaleso sikhathi leso ngibabona nje basafana, basahlala nami kusemnandi, kodwa kuyothi makhamba ababili, khani sengibona ukubaluleka ukuthi hayi loya at least bekwazi ukungiphekela, at least bekwazi ukungenzelani, sengiyabona ukubaluleka kwakhe eyedwa, ukuthi loya bekangifundela izwi, loya, uyabona, sengiyakubona ukuthi kahle kahle umuntu eyedwa nje ubaluleke kangakanani, futhi kubalulekile ukuthanda umuntu nje eyedwa. So ila ngibona khona ukuthi ufunda ukubaluleka. Into ayihlosayo ukuthi bacinisane, yabona, bacinisane endleleni basahamba, inhloso leyo ukuthi bacinisane endleleni basahamba. Nokunye futhi bakwazi ukuthatha izinqumo ezinhle bobabili, umuntu angahambi ngesinqumo sakhe, njengoba naye uJesu Kristu, ngiyavuma enguNkulunkulu, kodwa bekathatha imiyalo naye kuBaba, athi lokhu ezingifundile izwi lapha, lokhu engikwenzayo ngenza imiyalo uBaba angiphe yona. So siyabona ukuthi uNkulunkulu kwanaye emhlabeni, uJesu Kristu enguNkulunkulu, ngingathi uJesu Kristu kwanaye bekathatha imiyalo kuBaba. So nathi masibabili siyakwazi ukusebenzisana
sihlanganise sibone ukuthi senza njani, uyabona, nathi sithathe umyalo kubaba wethu osezulwini, senze intando kaNkulunkulu. Ilokho-ke bazalwane, ukuthi siphume ney'nqumo ezinhle uma sibabili, ngoba uma uwedwa uhamba ngokungaqondi. Ingakho uma ubona nje uPawuli noBarnaba bahamba bobabili, uyabona, nokulekelelana futhi, sibone ukuthi angithandi ukuthi ngibekise ngabantu, kodwa sengiyabekisa ngoba kumele, kuyangiphoqa. Ngingabekisa ngokuthi ngobaba nosisi Nosipho, siyabona ukuthi sometimes kuya ekhala abafundi kufundise usisi Nosipho, sometimes kuye kufundise ubaba. So siyabona ukuthi ukubaluleka kwabantu ababili uma bahambisana bobabili kusizana nalapho futhi ukuthi yenze kanjani, futhi niyakwazi ukuthi nisebenzisane ngokukahle ngokupheleleyo nobabili, futhi niyakwazi nokucinisana nobabili. Ngoba ngithatha lento as ukuthi mohamba nomunye umuntu, mangabe nibabili, kahle kahle uma nibabili kufana nokuthi uyi-one, and mawusala uyi-one kuyabonakala futhi ukuthi uyi-one. Why ngisho njalo? Ngokuba iy'nqumo oyithathayo uyithatha uwedwa, bese sewukuthi lo munye yena uza kuye mangabe sofuna manje akubonise ukuthi lokhu engikuthathayo, noma ufuna kuyala ukuthi lokhu kuyabheda, lokhu kunje nakanje, kodwa ngokubona kwabo. Kodwa noma kungekho njalo bazalwane, ilokho nje ukuthi inhloso kaNkulunkulu ukukhanda ubunye, inhloso kaNkulunkulu ukuncedana emzimbeni kaKristu simunye, futhi yabona, kumele sihlezi njalo silekelelane ukuze baphume ney'nqumo ezinhle, futhi ukuze babone ukubaluleka komunye. Ngizojumpa-ke bazalwane. Question number 4. Okay, ithi, uzibona ngani ukuthi ufinyelele kuKristu? Uzibona ngani ukuthi awukafinyeleli kuKristu? Uzibona ngani? Kokuqala bazalwane, ngizocala ngithi ukuthi ufinyelele kuKristu uzibona ngokuthi ayisekho into ethi wena, ngingacala ngisho kanjalo. And futhi ngizothi ukuthi ufinyelele kuKristu uzibona ngokuthi mina ngizibona ngokuthi esikhathini esiningi awusacabanga ukuzibeka phambili, noma awusayithandi wena ubeka omunye umuntu phambili kuqala kunawe. Futhi uzibona nokuthi ngalesikhathi ngisezweni ngangiyenza kuhlapahlapa, ngiyenza noma yini ngingenandaba, kodwa manje ngithi mangenza isono umoya wami uphakathi kimi, ngibona ngomoya okimi ukuthi manje sewuyakwazi ukukhuluma nami ukuthi hayi mfethu, manje uyabheda, manje ukahle, manje wenza isono. Nawe uyayizwela nje makungeke uzungene ezulwini ukuthi yabona manje izulu angeke ngilingene ngesono senzayo nje, ngesono uze ukuthi hayi manje ngidla isono si-3. Ila uzibona khona ukuthi uma usakwazi ukuyibona mzalwane, usakwazi ukuyibona, ngathi uma usakwazi ukuyibona, ilokho nje okubonakalisa ukuthi usakwazi ukuyibona ukuthi kukhona oku-wrong okubhedayo okwenzayo. Uma usakwazi ukuyikhuza, usakwazi ukuthi uzuphoceleke ngesinye isikhathi noma ungafisi, kodwa umoya kaNkulunkulu ukwenza ukuthi uze ufinyelele ekutheni uze utshele umuntu ukuthi mfethu la ngibhedile, ngicela ungixolele nani nani. Uyabona ukuthi ufuna nje ukuthula nje, uyafuna ukuthi kahle kahle ngivele ufise ukuthi ngathi ngingahlala ngingenzi isono, kodwa inyama engiphila kuyo iyona engenzisa isono, kodwa noma kunjalo ngiyazama. Uyabona ukuthi ngiphilela uKristu. Uzibona ngalokho ukuthi uthando likaKristu unalo, futhi uzibona ngalokho ukuthi ufinyelele kuye uKristu ngokuba usakwazi ukucabanga. Ukuthi awukafinyeleli usibona ngokuthi esikhathini esiningi ngizocala ngibekise ngempilo yami yakudala, ukuthi mina kudala ngempilo yami ngangenayo lento ukuthi mangenza into embi unembeza ungitshele, unembeza ungilahle nani nani. Kodwa manje ngithe mangifinyelela econdeni nasekukholweni, sekukhona lento le ukuthi ngisho nento encane ebhedayo, uyabona, khona into ekutshelayo ukuthi man uyabheda, uyabona. Ila usibona khona ukuthi angifinyelele kuKristu ngempela, imisebenzi nothando
ozibona ngalo ukuthi manje sengiyakwazi ukuthanda, kanti uma usezwenenza noma yini awunandaba nomakhelwane njena, umuntu nomuntu uzibhekela impilo yakhe. Kodwa manje uma usakwazi ukucabangela abantu bakaNkulunkulu, kuyabonakala nje ukuthi kukhona nje ukuthi ufinyelele kuKristu. Yilokho bazalwane. So yes, yilokho engizibona ngakho ukuthi ngifinyelele kuKristu bazalwane. Iphuzu ngicabanga ukuthi bazalwane, iphuzu number 5, iphuzu lokugcina bengisacela ukulifunda lithi, ngisacela ukucedelela ngale bazalwane ngaphambi kokuthi siye ku-5. Kukhona nje engikushilo okuncane nokuthi bazalwane, uma uhluleka ukuthanda and uzibone ukuthi ngiyahluleka ukuthanda, nalokho kuyabonakala ukuthi sofinyelele kuKristu because uconcern ngale nto leyo. Futhi uma uwamukela konke okuzehlela kuwo, wazi ukuthi iy'nhlupho uJesu Kristu andlule kuzo, nami hleze ngizondlula kuzo, futhi ngiyanikela ngempilo yami ukuthi noma yini ingenzeka. Lokho kubonisa futhi ukuthi ufinyelele kuKristu nakho. So ngizocela ukuya ku-5. Okay. Ezweni niyakuba lisizi. Okay, kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthini ukuba lisizi? Futhi siyaqonda ukuthi yini ukuba lisizi. Okay, futhi kuba lusizi lokho esikukho na? Umbuzo lokho. Kuba lusizi lokho esikukho. Okay, ngizocala ngisho ukuthi ukuba lusizi bazalwane, siyaba lusizi ngokubona abantwana bakaNkulunkulu ezweni bazalwane bengenzi kahle. Ulisizi ngalokho, uphinde ube lusizi ngempilo yakho futhi ukuthi Nkosi mangenzi kahle lana ngeke ngize ngilingene izulu, futhi mangihluleka ukuthanda wena ngeke ngize ngilingene izulu. So uyabona, uyaba lusizi nangempilo yakho, uyaba lusizi nangomunye umuntu ukuthi impela ngiyamfisela ukuthi nami akwazi ukungena nami ekhaya ezulwini. Ukuba lusizi lokho bazalwane, ukuba lusizi nje ngezinto eziningi nje. Uyaba lusizi ngomakhelwane wakho nje, ubone ukuthi udinga usizo lwakho, uyaba lusizi ngayo kakhulu bazalwane. So yilokho bazalwane, ngicela ukungabi mude kulena-ke bazalwane. So okay, sesifinyelele na la solusizi lokho esikukho nje, yabona usizi nje lelo sikulu. Ngathi yebo impela solusizi ngokuthi ngilisizi ngokuthi ngikhalela impilo yami ukuthi ingene ekhaya ezulwini. Ngilisizi ngempilo yami, ngilisizi ngokuphila okungaphakathi ukuthi ngifuna ukuyodla ifa lembuso kaNkulunkulu, angifuni ukuphelela la emhlabeni. So ngilisizi ngami ukuthi mangingasala impela ngeke ngize ngilidle ifa lombuso wezulu. Ngilisizi vele ngomunye umuntu ukuthi ingakho esikhathini esiningi noma ngihlangana nomuntu omunye thizeni ngize ngifise nokumtshela ngoNkulunkulu wami, ngize ngizigcatshe ngifisa ukutshela umuntu ngaye, ngoba ngilisiza, ngifuna ukuthi aye ekubhujisweni, ngilisizi ngayo, ngifuna ukuthi asizakale, uyabona. So yilokho nje ngizibona ngakho ukuthi ngilisizi, nangokuthi uma ngithanda omunye umuntu bazalwane, yilapho ngizibona khona ukuthi impela bazalwane, impela uma ungekho lisizi ngabanye abantu yenza noma isikanjani, kodwa uma ulisizi uyabazwela, uyamzwela umuntu, ngisho noma ekhalisa ingoma, edlala ingoma, noma ecabanga ukuthi yena udumisa uNkulunkulu noma wenzani, yabona, noma ethi talent uliphiwe uNkulunkulu noma ecula, kodwa ulisizi ngayo ukuthi ulwazi akukubi nalo, kodwa mina ngoba nginalo ngingamazisa. Siphinde sibone futhi ngoJesu Kristu ukuthi naye waba nakho lokho ukuthi abulisizi ngathi ukuthi aze anikele uNkulunkulu ngendodana yakhe ezele yodwa ukuthi ize emhlabeni izofela thina, iziphambeko zethu. Kubonakala ulisizi ukuthi ulisizi ngathi ukuthi impela sonke besisoya ekubhujisweni, kodwa ngoba nakho uJesu Kristu nakho uNkulunkulu esithandile wasithumelela uJesu Kristu ukuba eze emhlabeni ezofela iziphambeko zethu. Nalapho sithola khona uJesu Kristu athi umoya wami ulisizi ngalesikhathi ayobulawa, ngoba
uyabona ukuthi laba abayazi into abayenzayo kodwa ngilisizi ngabo entweni eziningi uJesu Kristu besimbona ukuthi ubalisizi because akazibeki yena phambili kuqala kodwa bekabeka abanye abantu phambili because asho ukuthi uyafisa ukuba sonke sifinyelele ekududeni okupheleleyo. So uyabona ukuthi siyabona ukuthi ufisa ukuthi sonke kungabi loyo naloyo kodwa sonke nje sifinyelele kuKristu, sibe kuKristu, siqonde uKristu. So bazalwane yilokho nje engizokusho engathi kwambuleke kimi bazalwane. So yilokho bazalwane nje ukuthi mina specially kakhulu ngiyabona ngithanda ukuthi ngilisize ngani kodwa ngilisize ngempilo yami ukuthi impela mangisuka la ngiyapi ingabe ngizoya ekhaya ezulwini ngokuba ubhlungu kimi bazalwane ukuthi impilo yami ngiyafisa ukuthi ngingene izulu ngilisize ngami qo ukuthi ngabe impela Nkosi ngisayibeka phambili kodwa noma ngiyambeka omunye umuntu phambili. So nje yilokho nje ukuthi kumele yes sibe lisizi, yes ngathi ngiphila kukho kulokho ngilisizi ngokuba ngihlizi ngilisizi noma umuntu sibona selisizi noma sisebenza nje ebona ukuthi labantu abayi emsebenzini kodwa bahlezi balapha ekhaya yabona usibona sulisizi nje. So kunakala impilo siyiphilayo ilusizi nje usukile yabona waze wayidela wathi akusena ndaba nokuthi noma ngingahlala ehlathini noma ngingahlalaphi kodwa umuntu okubukayo uthi hayi lo lacaza ifuture yakhe yabona ikusasa lakhe ukubona nje ulisizo. So lokho engikukho kuyikho nje kuba lisizi lokho engikukho njengamanje because umuntu ongibona ngulisizi vele kwanami ngulisizi ngempilo yami ukuthi liyongena na ezulwini. So yilokho bazalwane, ngiyabonga bazalwane, ngicabanga ukuthi yiyo leyo yokugcina bazalwane engikushilo wrong bazalwane senze ngicolela kodwa nje lokho kwambuleke kimi bazalwane. Umusa wenkosi yethu, uthando lika Baba, ubudlelwano bukaMoya Engcwele buhlale nani nonke bazalwane, kulondoloze umphefumulo wenu nenhliziyo zenu, ukuthula makube nani makwande futhi. Amen.